mntwali. Hawu Nkosi, ungicela ungangilahli Nkosi, ungicela ungangilahli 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 mntwali. Hawu Nkosi. Nginibingelela wey'dala zamdala. Umsa wenkosi uphezu kwabayisamayo kulinda kwalabaphansi. Ma ngithi inkosi ngisho umdala ungaziwa umuntu kulinda kwalabaphansi. Bantwana bakababa, ngibuye ngithi okunyamalala nami ukuphosta. Kodwa ikakhulukazi ngibuye ngisebenzele phela ukondla lo mzimba. Umuntu nomuntu umsebenzi awenzayo okondla umzimba wakhe kufanele kube ngumsebenzi omuhle ongenamanyala. Noma ngabe incane imali oyitholayo, akusho ukuthi ikhuphule ngokwenza amanyala. Anyway, mhlawumbe abanye abazi, abanye bayazi, angazi. Kodwa lokhu kubo kwenzayo kuyokukubamba kwelabaphansi. Ongukuthi akho umuntu wathethelela izono zakhe ngomunye umuntu lapho kusofika kwelabaphansi amaqiniso esephambi kwakho. Akho umuntu futhi othethelela izono zakhe ngoMahomet, ngoba nako kuthiwe hamba ubulala abantu, ufuna ukuthi abangene kwi-Islam, uyisotsha lika-Allah. Engikhuluma nje futhi engananazi ngakho. Akekho noyedwa wakhuluma nomdali kulinda kwelabaphansi. Akhona munye owazi umdali kuleli nakwelabaphansi. Indaba yabaprofeti kade ngiyiphindaphinda ukuthi kunamanga. Waqala nje umuntu wathi umprofeti unamanga. Lapha-ke ngifake ama-podcast 3 kulezo y'thombe. Ungayingenela-ke nje uma ufisa ukwazi ngomuntu obizwa ngokuthi umprofeti, ukuthi empeleni baqhiba amanyala abo, bese esikhathini esiningi bathi kusho uNkulunkulu, kusho uNkulunkulu, ngoba kuba uNkulunkulu ngumdali. Ngokunjalo, uma ufunda iy'ncwadi zikaMahomet noma uyingene kuma-podcast uzwe ngoMahomet, yonke into efunwa uye ekhohlakele, ebolile, wayethi kusho u-Allah. U-Allah uNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu, uJehova uNkulunkulu, namashasi uJehova kwakuwuNkulunkulu wabo. Baningi kakhulu labo uNkulunkulu engingakusho nje ngimi kuwo.
onkulunkulu nabo bayizidalwa zikaMdali, abamazi uMdali, akekho owazi uMdali. Ukubhekisisa nje uze umuntu ethi mayisefa yena uyolandwa uNkulunkulu. Ezinye incwadi zithi umufa uyolandwa zingilosi. Yabona lezi ncwadi ngiyaphinda abantu zingcolile, zinamanga ngabaphansi noMdali. Baningi-ke abantu uma bengaphuma embulwini abahlushwa amadlozi namhlanje abaphansi, abangasho ukuthi cha, abaphansi abalele. Siyahlupheka, sinezinkinga, ezinye zezinkinga zethu zilethwa yibo, ngoba nabo bese inkinga befuna ukuthi bandlulise lokho abafuna ukuthi bakudlulise kubantwababo bese bencedakala. Ngale kwalokho, noma singaqamba amanga sishonephi, siyazi ukuthi abangoma bathi banabadala, okuthi banabaphansi abangalele. Uma ungafunda kahle noma ngasakhumbuli kahle hle ukuthi kuphi, kodwa ngiyacabanga uSamuel 1. KuSamuel 1 ucinge khona ukuthi angiphethe iBhayibheli. Ngiyacabanga ukuthi uchapter 16. Uma ufunda kuchapter 16 usuke kuverse 11, maybe uyofika kuverse 22, uzothola ukuthi abaphansi babekhona nangaphambi kwamaBhayibheli. Nangaphambili kuka-Adam no-Eva, njengoba ngike nganibuza esikhathini esiningi ukuthi ngesikhathi kushaya imeteorite eVoordevoort babekuphi u-Adam no-Eva, ngoba umhlaba wawusukhona. Leyo yinto yenzeka ngo-2023 billion years ago. Umuntu ubheka i-date ka-Adam no-Eva ayisondeli nakusondela lapho. Sitori nje, kodwa-ke kukumuntu ukuyikhethela. Uma mangekitaza noma ekuphakamisa ube ubhishobhu noma ube uphastor, kungokwakho lokho. Mina ngizolo ngibekile ngithi akekho owazi uMdali kulena kwelaba phansi, akekho ongakhuluma noMdali kulena kwelaba phansi. Ngisho umuntu angayibiza ngokuthi uwubhishobhu, uwuphapha, uwuphastor, uwuNkulunkulu, konke lokho kusengamanga kwegqabho lesikhashana lomuntu. Sonke siyazi sazalwa singazi lutho, singakwazi ngisho nokukhuluma. Abazali bethu basifake ey'kolweni safisa safunda naloyo ufunda lokho, akufunda naloyo ufunda, kodwa sonke khona i-common factor, sifundile ngeBhayibheli. Abanye futhi bashunyayeziwe ngale Bhayibheli. Lapho-ke sonke sidonseleke khona. Bese kuba khona-ke nabashunyayezwe ngeQuran, nabafunda iQuran. Yabona lama ntwana Abrahamic religions banamanga ngaphezu kwawo wonke amanye ama-religions. Angithi amanye ama-religion aneqiniso, nawo nonkulunkulu babo abaningi ababexoxa nabo. Noma yiphi kuma-religion wonke, ongezwa ngawo nongazwanga ngawo, ofundile ngawo nongafundanga ngawo, uma nje kuthiwa kunomuntu noma umprofethi noma ubani kuthiwa wakwazi ukukhuluma noMdali, uMdali wathi kuye, yena wathi kuMdali, ovele wazi ukuthi hhayi, aseqalile amanga ngabaphansi noMdali. Bazoqala ngoMdali bese beza ngabaphansi, bakutshela ukuthi balele, bangabadimoni, bangama-jinns, bovuka baye esihogweni, bese kuthi labo-ke abakholwa kuleyo nkolo baye ezulwini. Yabona lapho usucwilile emangeni, sebuhlale bekudonsa ngamanga,
kodwa egcineni nakho kuzovela. Sekuzofanele ukuthi unikele imali yakho kubo. Bafike bathi uJesu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakuthanda. Phatha. Uma usungenile esontweni alisekho lelo thando. Sekhona uthando lemali yakho. Zenzeni nina izimpumputhe ngokuthanda kwenu. Kodwa mina ngizoloku ngiyibekile lento ukuthi nibonge nibheke kungayimosque, ngayi-cathedral, ngayisonto, kuyajika, kungayithende lo pastor, whatever you may name it. Egcineni lolu thando kuthiwa wena uyakuthanda liyaguquka. Bese phenduka manje sebefuna umnikelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasathandi wena, usethanda imali yakho. Ibusiso usuyithola ngemali kuNkulunkulu. Ave zinamanga lezi zukulwane, lezi ngane zika-Abraham. Kunamanga ngisho uMoses ngokwakhe ebhala indaba yo-Adam no-Eva. Uma ungabhekisisa khona manje bayabakhale bathi abantu bayakhinda, nabanye bathi agqokwe iy'ngubo ezinde, kuvalwe amakhanda ngey'khafu lezo. Uma nithi uNkulunkulu washuka iy'phuku, washukela u-Adam no-Eva, pho imuphi-ke lowo Nkulunkulu wenu namhlanje sefuna ukuthi kugqoke iy'ngubo ezinde, kwenziwe nje yonke lento eyenziwe emakholweni? Bese nithi nibusisiwe nalezi y'gqokwa abafundisi nababhishobhi. Well, nesiy'gqokayo-ke nje civilization ey'khandwe emafemini yilaba abakwazi ukuthunga iy'ngubo emafemini. Ngayikhona i-material thing eyenza umuntu abe ngcwele. Uma ngabe kwakukhona lobo bungcwele, kwakufanele iqale ngalaba abashukelwa uNkulunkulu wenu iy'phunga, ngoba ama-Abrahamic religions wonke noma ngizothi ahlonipha i-Mosaic law. So lento eyenzeka kuGenesis 3 ukuthi wabashukela iy'khumba, konke kusahamba under Mosaic law, ngoba uMose bambiza ukuthi wayewumprofethi. Ngamanga ahlaza athe cwe ukuthi wayekwazi ukukhuluma nomdali njengoba ithi kwadalwa kanjani. Ngisaphinda wemantambama, akubeki umuntu ukuzikhethela noba neqiniso lodwa. Baningi abathi-ke hayi, uJesu muzwa ngaphakathi kimi. Ngiyanicela nonke nini nikhuluma noJesu, nenimuzwa ngaphakathi kini, nimbuze ukuthi wafa yini esiphambanweni. Ngokwempela neqiniso lodwa sesingadlali ngoYoshua, ingane kaJosefa noMaria. Nimbuze futhi ukuthi yena wazalwa ngokomoya yini? Unina wakhuleliswa umoya ongcwele? Yazi kuba lula ngoba nithi nikhuluma naye, nimuzwa ngaphakathi, nibambelele kuye. Bengicela-ke bantwabami ukuthi ake nimbuze ngqo-ke manje. Niyeke lo nithi uJesu uyasithanda, sikhuluma noJesu nokuthi nibale into ey'ningi enzenza ngoJesu, nihluleke nje ukubala into eyodwa ukuthi Jesu siphendule nansi imibuzo. Ngokweqiniso noqiniso lodwa ngokwendalo ngokamdali wazalwa ngokomoya na? Ngokweqiniso nokweqiniso lodwa ngokukamdali wafela izono zethu na? Ngokweqiniso neqiniso lodwa ngokukamdali wafa yini esiphambanweni, noma ufanga esiphambanweni, wafela eIndia? Ningasabi ukumbuza. Ngiyazi nifundisiwe kulama-Abrahamic religion ukuthi ningabuzi imibuzo, ngoba uma ubuza umbuzo sekuyisono lokho. Akufanele ubuze ama-question kubaphathi bakho. Musake ukubuza kubaphathi bakho. Buza kulabo okuthiwa abaprofethi abafika naleyo nkolo kuyo. Noma ngabe useNazaretha,
buza u-Isaiah Shembe ukuthi lokho kwenzekalayo kuyikho yini, kuzizukulwane sakhe kwazalwa uNkulunkulu na? Babuzeni ngempela ngeqiniso, niguqe nikhuleke nijule ngendlela enijula ngayo kuleyo religion ne-religion yini. Islam babuza ukuthi uMuhammad njengoba naye afa ngokubulawa umfazi womuntu ayemthathe ngokubulala indoda yakhe, lowo mfazi ephinselela indoda yakhe nabazali bakhe wamjuqa ngopoison. Ngabe wayengumprofeti ngokweqiniso neqiniso ngokamdali na? Ngoba nomfazi wakhe wathi ngiwufakele lo muthi ukubona ukuthi ungumprofeti ngeqiniso, ngoba uma ungesuye uzowudla, wawudla futhi naye. Zingenele uzoyibonela ngoba anyway, ngithanda ukuthi ningele ninizwe, kungabe kuyimini okhuluma lokhu kanti nina niyasho nithi ukuthula makube kumprofeti. Peace be to the prophet. Why? Awuyifune leyo into ngoba lo muntu wafa eqamba amanga ngomdali. So lo bemkhulekela njalo, but ngendlela ethizeni ukuthi uxola libe kumprofeti. Kanti hayi ukuthi bacela ukuthi umprofeti abanxusele umsakamdali, bona banxusela yena. Peace be to the prophet. Why? Iprofeti yayi-corrupt yini? Ngiyazi phela mawubuza le mibuzo bayakubulala. Ukufa kuyi-process of nature, kuyindalo. Khona abafa besey'swini zonina, khona abafa bebancane, khona abafa besafunda, khona abafa sebegugile. No one can stop death. Akekho. Kuyindalo ngokukamdala. Uma nje wazalwa uyogcina ufile. Uyisidala sikamdala. Bese ngiza kulokho. Uma usufile-ke akekho uyolala. Uba lidlozi, kodwa-ke bese kuya nokwenza kwakho nanokukhuluma kwakho usela izweni ukuthi uba idlozi elihle noma uba idlozi elibi noma uba idlozi elibi kakhulu, leli abaze balingathekisele bathi demoni. Ngoba angiboni ukuthi kukhona ngisho elodwa ivesi la bangaveza khona ukuthi ngaleyo 7 days, no, nge-6 days, ngokubhala kukaMose kubo bonke aba-under Mosaic law, khona ilanga okwadalwa ngalamadimoni. Phela lapho wadala izulu nomhlaba nazo zonke izinto, but kukhona yini la ukuthi wasedala amadimoni, wasedala uSathane. Uzothi ang-understand. It's easy. Ubese ufuna ukungichazela iBhayibheli. Before ufuna ukuchazela mina iBhayibheli, ngicela ukuthi wena ngokwakho ngena ufune i-Vredefort Dome or Vredefort Crater, la kwakwehla khona ama-meteorites. Bese uqhathanisa iminyaka yomlobi wakho uMosi nendalo ngokukamdali. Bese ubheka futhi nale mfula abayishoyo ukuthi ngempela kuleyo nsimi yase-Eden ikhona yini yonke le mfula abayishoyo. Kuningi ofanele uyiphenyele kona, ngoba nje ngamangahlaza yonke le into le. Cela ningamphapheli umdali, ningamqambeli amanga, ningaqamba amanga ngomdali. Okunye ningakuvakashela abantu abakubaba eMahasoni, nibuze kubantu kuse-Emelo, nibone u-Erasmus sebafaka ithuna. Ngeke ubone u-Erasmus enowakhe, bakhanda i-tombstone la u-Erasmus ashaya khona umbani wezulu, ngoba wakhuleka wahluleka kufa izimvu zakhe
egcineni waseyayithuka inkosi ukuthi kade ekhuleka imphendule ngani, ngoba wayefundiswe ukuthi yena ukwazi ukukhuluma nenkosi. Wathatha isibhamu sakhe wathi, yehla nkulunkulu ngudubule, kade ngikhuleka izimvu zami uyiphelile. Wathi umuntu esibhekisa phezulu yamshaya lightning walahleka phansi, kwaphela ngaye. Lokhu kuyiproof ukuthi amanga akekho okhuluma nomdali, kodwa waprovoka, ngizothi like extraterrestrial, then kwafanele shut it down there and there. Baningi-ke bezenza ukuthi bakhuluma nomdali bafe sekunzima. Ziqaphele wena ukuthi awuthwele yini, njengoba ubone ngiveze nalokhu akwenyoka elala. Kubhaliwe lapha ukuthi le nyoka ilala konke okunembobo egcekeni. Kumanje sinezinyanga ezenza njalo, sinabafundisi abenza njalo, abalala konke okunembobo. Angiboni lokuthwala ngiqinisile ngiliphinde ukuthi kuyokubekaphi wemntaka baba, noma ngowesimame noma ngowesilisa, lapho usiya kwelapha phansi. 15 seconds uphumile umphefumulo wakho kulesidumbu sakho, hayi uyayibona nawe. Akekho ngizomphoqa, kodwa sonke leyo 15 seconds iyofika. I-15 seconds ujika ukusuba yispirit. Yila yokwazi amaqiniso neqiniso lodwa ngelikaMdali. Yila yobuzazi khona ukuthi bumphaphela umdali noma bungamphapheli. Yila yobona khona ukuthi ubuqamba amanga abaphansi noma ubungaqamba amanga abaphansi. Yilapho makade ubahungula, ubenza impaka zakho yohlangana nabo ukuthi wonile kubazali bakho, wonile kuzo zonke idala zikaMdali othwala ngazo ngemphefumulo yazo, ngoba usaya khona uyobhekana nabo. Angazi kuma ubona ukuthi uyobhekana noNkulunkulu, akube okwakho wesidala sikaMdali. Mina ngizolo ngubekile nje okumele ngikubeke kimi, ngesizotha, ngenhlonipho, nangeqiniso, neqiniso lodwa. 15 seconds uphumile lo mphefumulo wakho kulesidumbu sakho, leli qajanyana lakho lala izweni uyibonisa umkhulu kunomdali nabaphansi, yobe sephambi kwakho amaqiniso neqiniso lodwa ngokwendalo. Ngingaze ngiyibekise mhlawumbe uma ufuna ngiyibekise ngenye indlela ukuthi njengomuntu osimame maye ekade ekhulele, angazi kuthatha isikhathi esingakanani, abatetisayo abaziyo, kodwa kuthatha isikhathi esithanyana bese lokho kade kusesiswini sakhe bese kuba phambi kwakhe. Ngizothini? Naseyilwaneni kuyinto efanayo. Kuthatha nje isikhashanyana lo kade sesiswini sakhe, singayi kuma-scanners, the technology intsha kwasemandulo. Lokhu umuntu wesimame akukhulela akakuboni yena ngamehlo wakhe, ubuka isisu sakhe, yes uyakwazi ukusibona, kodwa khona into engaphakathi kwakhe usukazi ukuthi ukhulele. Kuthatha isikhashanyana mayeseteta bese ebona ngamehlo ukuthi kanti nginalokhu. Kuyoba njalo, kuyoba njalo ngalamanga wenu ngaba phansi nomdali. Niyovuleka amehlo. 15 seconds uphumile umoya wenu kwidumbu zenu, niyovuleka amehlo ukuthi kanti lokho besinakho sikufundile kungamanga ngaba phansi nomdali. Anyway, bantwana baba, kukini uyikhethela. Umsa wenkosi uphezi kwabayesabayo, kulena kwelapha phansi. Lolu dumo kuyoba olikaMdali kuphela kuzo zonke idala zayo inkosi, kuleni nakwelapha phansi. Ngcono umuntu uma ezwile aqale ngokuyikhulekela yena ngamaphutha wakhe, acele kube nenkosi zingamlahli. Ngithe kini ngeke uzikhulume nomdali, ngisho ukhuluma kwakho akufiki umdali.
kunokuxhumana okuningi amadlozi wakho ama-extraterrestrial nokunye ngoba nawo ayashiyana ngama-level. Angizukukhuluma ngalawo ma-level right now, kodwa nje ayashiyana. Kukhona u-level 1 la kungena khona wonke ubhududo ngathi i-entrance yakhona kwelaba phansi, I call it level 1. Kube khona u-level 2 la wasengcono, babiza ngosanta. Kukhona level 3, level 4. Anyway, enye izimfundiso one day ngokugxila kakhulu phezu kwayo, ayikho emabhayibhelini wenu, kodwa wokubheka abantu akade befumene umsakamdali ngempela abasebenza namadlozi wabo amahle nabasizwa amadlozi wabo amahle. Angikhulumi ngamadlozi eniwatrapha ku-level 1 abezimpakazini. As soon as wena ufa, labo batraphile bekhululeka, uzoba yini wena? Uzoba yini? Ngoba kuba nzima kabi musubuya lathi uzocela umusa bese ngithi hamba ukhulule labo obatraphile, qala uxolise kubo, ubuye nabo, kusho bona ukuthi bakuxolele kubo bonke ababulali. Enjalo le ndaba. Ngisho ubulala uthi ungumprofethi, uthi akubulawa abanye abantu ukuze khonzwe lo nkulunkulu osenqondweni yakhe. Yini ningake nibuze labaprofeti beni njengamanje ukuthi balele yini, noma base-high desk esifubeni sika-Abraham njengo-Lazarus? Why nafuna ukubuza such questions? Ngoba phela nasi isicebi safa, noLazarus wafa. uLazarus zamthatha ingelosi zambeka esifubeni sika-Abraham. Isicebi sasala-ke sihlupheka laphayana. Why I don't know. Yes, angazi ngempela ukuthi why ningawaboni lama ngaso simple niwafune kuLuka. Ngisakhumbula kahle, either it's chapter 16 or chapter 15 kuLuka. I think chapter 15. Ngoba cishe ku-16 la uzothola khona ukuthi umbuso wezulu awufiki ubona ngamehlo, ungaphakathi kuwo. Mina ngikubiza ngokuthi inhlonipho yakho. Okay, nizongibuza umbuzo baningi futhi nabangibuza namhlanje ukuthi mina ngiphika uJesu, Yoshua. Ngizothi mangimphika ukuthi wazala unina noyise, ngimphikelela. Bangakho abantu bezala beba nezingane, fanele ngibaphike ukuthi azange bazale. Ukuqala ngangekho lapho ku-BC. Hayi basibhalele ngayo. Anyway, ababhalanga nawethu. Nalaba bebhala babenamanga wabo, Saint Jerome, Saint Cyprian. I-twisted kakhulu indaba yomntwana kaJoseph noMaria, ngoba abakubhaleli lutho ngaye ese-India. Abakubhaleli lutho ngaye ukuthi babemgqilaza kanjani. Abakubhaleli lutho ngaye ukuthi baqala bamfaka kuma-dungeons. Abasukanga nje bayomfaka esiphambanweni. Kuningi kakhulu banganibhaleli ngey'gqila zabo zonke nezaka-Israyeli. Banibhaleli incwadi emnandi epholishiwe, iBhayibheli, as well as iQuran. Alibhali ukuthi lagqalaza abantu abamnyama, libabiza ngamakafiri, ngoba igama kafiri liqhamuka likhona phakathi kwiThe Quran nakuHadith. The kafir base belibiza-ke laba abanye ize bathi Kefa, abanye bathi amakhafula. Angeke baze bakubhalele ukuthi babegqelaza abantu abamnyama. Sebezothi woza sebeyakuthanda, wozosonta e-Islam. Guqu usiyajika wenziwa isotsha lase-Islam, bulala abanye abantu bakini abamnyama. What a manipulation abayisebenzayo. Yasizenza izidumo zomhlaba thina bantu. As well as nayo lento kaJesu. Sebemkhonzile uJesu usethandwa kakhulu. Yini babuza ukuthi bathi bebulala abazali baJesu benza yonke lento ababeyenza, berape abaJuda, benza yonke lento. Lalukuphi uthando labo labaJuda na? Abakubhali bakutshela ngaleyo into. The last
stand hold yabaJuda against the Romans eseMasada. Abakutshela nangeMasada lapha. Usewuzoza-ke manje uthi iBhayibheli laseTopiya. AmaJuda ama-Falashas abaleka aya eTopiya. Ngeke ungitshela ukuthi ama-Ethiopians wona ngokwawo aye kanye noJosepha noMaria ngoba phela uJesu wazalelwa ebugqilini. I don't think khona okuhlanganayo lapho uma utraya udeduce ama-facts ukuthi sebazi kangaka ngoJesu bengazange babe izigqila zamaRoma kwa-Israel, but they know more than anybody else. Bese nositshela iBhayibheli lase-Ethiopia. Man, uyazi abaJuda babaleka babizwa ngama-Falashas babe baxoxele Ethiopia. Well, nizothi kwase kubhala ukuthi nemancwadi kaMoses eyayibhalwe in Gets language. Why ngasitshela ama-languages ayekhulunywa uJesu esese-India nako-Persia? Anikhulumi ngaleyo language yakhe. Anyway, angizile uzodebate ley'ncwadi zenu ezingcolile ezinamanga ngabaphansi nomdali. Why kuney'poko ey'ngaka emhlabeni? Ayilani ngani zonke ley'poko? Phela sibapho-ke mase sibabona umuntu ade sefile esebonakala ethi uyaphoka. Khona manje how many times besitshela babona i-operation kaJesu, operation kaMaria umama kaJesu. Why bangayibuzi i-question ukuthi okay Jesu kakaleleke, but why manje abuye as an operation, akabuye with a physical body like babesho ukuthi uyobuya nomzimba wakho usuku lokubuya kukaJesu Kristu. Wahamba nge-physical body but ubuya nge-spiritual body. Okay, fine. What about unina ongazange ahambe ne-physical body but yet ubonakala nge-spiritual body? What about uMoses okungaziwa ithuna lakhe ubonakala nge-spiritual body? And even u-Eliya owahamba ngenqola yomlilo, Matthew 17. Mfunde yonke verse 1 to verse 9 uzu-understand. Ubonakala noMose nge-spiritual body. And yet uMose ngisho ithuna lakhe laziwa. I don't think uMose wanyukela physical body yakhe wayezulwini. Akukho laba basho khona kanjalo. But u-Eliya, but kusho ukuthi wafika ezulwini wasephenduka siba ne-spiritual body okusho ukuthi waseba lidlozi. Izinto ezinje ungakhuluma ngapha e-Islam kuyafihlwa ukuthi kuney'poko zigcwele nakhona. Njengakonke ama-religions, even in cultures, zigcwele iy'poko. Into efika difficult uma ngikhuluma ukuthi isipoko, idlozi elibi elisey'nkingeni noma ngabe usephalamende noma ngawo kuphi. It doesn't matter ukuthi unayiphi qualification. Mhlambe uzothi umuntu hayi lona-ke bowudokotela bapoka odokotela. Anyway, i-ignorance yakhe leyo, I've got nothing to do nayo. Poka ngisho ama-president. Bantwana bakababa, ngizolo ngincenga nje nami mangithola isikhathi ngiphose itshe esivivaneni. Lolu dumo kuyoba lukaMdali kuphela. Umusa wenkosi uphezi kwabayisabayo kuleli nakwelaba phansi. Ngiyabonga wedalazi kaMdali. Lokhu kungubonisana nje. Nani-ke seningathatha nibeke ngendlela enithanda ukubeka ngayo. Kodwa nibe namaqiniso neqiniso lodwa ukuthi enikhuluma ngako. Nikhuluma lelo qiniso elincane enilaziyo. Njengoba ngithi ngazi 1/10 million ngilapha phansi
ngoba bangathi over 10 trillion kuzothatha bese kudida. Kodwa ngazi-ke laba asebengojiyelele ngilaba phansi ukuthi siyofike silale kube ukuthi makubizwa amagama ethu kwele ebhukwini labangcwele kube udadadada. Abanye bathi mabefika kwelaba phansi sebephuza iwayini elingadakwana, baganwe izintombi ezimbili ezinhle namehla amakhulu. Yindaba zeQuran lapha. Bantwana baba, ngithanda ukuma manje la. Ngiyabonga wey'dala zikaMdala. Umusa wenkosi ube phezu kwabayisabayo kulina kwelaba phansi. Lo dumo bukaMdala kuphela. Ngiyabonga bantwana baba.